ungayenzi into komunye umuntu ongeke uthande yenzeke kuwena. Kunensizwa la esibhalele mayelana nodaba oluthinta iy'ngane zayo. Le nsizwa iveza ukuthi idabuka ngapha empangeni kwesakabiyela esigodini saNkpimvu. Le nsizwa iveza ukuthi ikhuluma umuntu othanda ukwelusa, ithanda nokuzingela futhi inekhono lokushaya induku emgangeleni. Le nsizwa ithi yona ibingasithandi isikole. Ithi isikhathi siqhubeka iyelusa, izingela, yenza lezi zinto, iyabona ukuthi impilo ibuyele emuva. Futhi ayikho into ephathekayo enayo njengoba ikhula. Le nsizwa iveza ukuthi iyacabangisa lokuthi ayihambe iyofesa kwelinye ibhunu elinefamu yomoba. Leli bhunu leli lineplazi lomoba kanye nama-orintshi nezinye izinto. Insizwa iveza ukuthi ike yaya kuleli bhunu, yahamba iyofesa khona futhi yaqashwa. Ithe mayifika kuleli plazi leli, yabona enye intokazi eyayiyinhle kwakuthiwa uMaSibisi. Ithi le nsizwa yangakhona ukuyibamba, yashela futhi yaqoma. Ithi-ke yaqhubeka nje kuleli plazi isebenza futhi bijabulile, iphatheke kahle. Le nsizwa iveza ukuthi ibonile ukuthi imali eyithola la noma eyiholayo incane, ayiyanelisi iy'dingo zayo njengoba ifuna ukuba nomfazi kusasa futhi ifuna ukwakha ikhathele ukuhlala kubo. Le nsizwa iveza ukuthi iyaseva imali nje unyaka wonke biyithola khona la ukuthi yenze ilayisensi code 14 ukuze izokwazi ukuyofuna umsebenzi ishayela ama-truck. Le nsizwa iveza ukuthi yenza kanjalo. Ithi bithi nje mayithola isikhathi i-off ihambe iyoshayela lapho ibifunda khona. Ithi le nsizwa lena yaze yaphasa yawuthola ucode 14 noma nje kwathatha isikhashana. Le nsizwa iveza ukuthi ithe mayithola ucode 14 acabangisa ukuthi ayihambe iye kulezi indawo ey'ngapha ebheki kuma-agent iyofuna umsebenzi, ifike ifake kulezi iy'nkampani ey'sebenzelana kanye nama-logistics. Ithi-ke yafaka kwezinye iy'nkampani, yafaka nakuma-agent. Ithi ithe nje ngelinye ilanga ivuka ekuseni iye emsebenzini, yafonela kwenye inkampani ebizwa ngokuthiwa u-RBM ukuthi ayize izothestwa etruckini. Le nsizwa iveza ukuthi yajabula kakhulu because yafika early ngalowo day, yafike yathestwa noma nje yayithukile. Ithi le nsizwa yathi isendleleni ibuyele emumva kwesakabiyela, yathola i-call ukuthi iphasile, ithestwe kahle. Ithi sajabula nje kunjalo, yahamba futhi yathola i-message yokuthi utholile umsebenzi kodwa izosebenzela eNelspruit kwenye inkampani edila nama-truck kanye ne-cargo ebizwa ngokuthiwa iSesifikile Logistics. Ithi le nsizwa yajabula ngoba ithi yaze yatshela le ntokazi yayithandana nayo futhi nale ntokazi yajabula. Le nsizwa iveza ukuthi ike yacela leli bhunu leli ukuthi lihambise eNelspruit ngoba yayingenayo imali eyanele futhi imali kwasekuchitheka imali eningi iyenza lo code 14. Le nsizwa iveza ukuthi babezoyinika indawo yokuhlala njengoba lapho khona babezosebenzela khona kwakune-camp and yayikhona i-accommodation ukuthi ikwazi ukuhlala khona. Insizwa iveza ukuthi kwaphumelela lokho, leli bhunu layihambise eNelspruit lapho yayizosebenzela khona. Le nsizwa iveza ukuthi kwakumnandi ukusebenza and kwakumnandi ukushayela i-truck. Ithi nje yayijabule ngoba i-truck lokho yagcina nje ukudriver ngalesikhathi isafundwa nangalesikhathi isathesta. Le nsizwa iveza ukuthi ibithi mayi-off ihambe iyombheka umuntu wayo kodwa ibingasitholi isikhathi esanele. Ithi le nsizwa yasebenza nje inyangana, yacabanga ukuthi ayivele ithole isigaxa seloni ukuze izokwazi ukuthi ihambe iyovela kubo kwamuntu wayo ngoba yabona ukuthi ngoba isimshiye emumva inovalo ukuthi bengase bemthathe kuleli plaza. Le nsizwa iveza ukuthi ikuyathatha iloni yasihamba nje esikhulu, yakwazi ukuthi iyovela, yakwazi ukuthi ithenge indawo, yakhona futhi nokuthi yakhe. Ithi le nsizwa lena iyenze kanjalo, yakhanda, yaqeda, yavela kubo kwalo wesifazane futhi yagcina sebehlala ndawonye njengoba yathenga indawo ngapha eShowe. Le nsizwa iveza ukuthi ithe sebehlala ndawonye ibinokumshiya lo wesimama iye ekudeni lapho ibisebenzela khona eNelspruit. Ithi nje kuthenga elinye ilanga idriver lo wesimame wafona wathi kunenye insizwa asanda kuyithola ukuthi ubhutwayo omdala ngenxa yokuthi ubaba wayo washona engashongo ukuthi unengane, washona efihla ingane.
So le nsizwa iveza ukuthi lo simame wayibonakala ejabula ukuthi kunomfowabo asebemtholile ebebengamazi. Ithi le nsizwa ijabule inganaki. Ithi le nsizwa ephinde futhi afone lo simame ngelinye ilanga ethi ucela ukuhlala naye ubhuti wakhe ngenxa yokuthi uzofuna umsebenzi ngapha and akanayo indawo yokuhlala. Ucela ukuthi nje bemhlalise up until athole umsebenzi. Wathi lo simame uyajabula futhi ukuthi sekuzoba nomuntu azohlala naye since eyedwa kuleli khaya. Insizwa iveza ukuthi ayizange zibe nankinga. Yakujabulela lokho ngoba yayisimtholile umuntu ozogada umuntu wayo futhi ozogada nasegcekeni zingangeni igebengu. Ithi le nsizwa lena kuphela iminyaka lo mfolo ehlala la ekhaya. Uthi baze bathola izingane nalo simame. Uthi nje beqala ukuthola izingane bathola amawele. Uthi kwaphela u2 years baphinde futhi bathola ingane yomfana. Uthi nalamawele lawa ayengabafana. So baba nezingane eziwu3 zabafana. Lo mfo uthi ayijabule kakhulu. Ayikujabulele nje ukuba nezingane nalentokazi. Lo mfo uveza ukuthi uthe kuqhubeka isikhathi waba sengozini yemoto. Uthi waba sengozini yemoto ehamba nomunye umngane wakhe beya komunye umcimbi wasemsebenzini. Uthi kodwa bangalimala, imoto nje yagcina ngokushayisa. Uthi futhi waphinde ngelinye ilanga ehambisa icargo yomsebenzi ehamba ngetruck, ehambisa impahla ethwele impahla. Uthi wabona engazuthi kunengane emgwaqeni enegazi la esifubeni egcwele igazi. Uthi lo mfo wathi uthi uyayivika lengane ngetruck. Uthi itruck laphaphalaza la ngeneweni. Uthi yalimala impahla yomlungu kodwa yena waphume ngenamyuthi. Uthi netruck yayilimela ipocokile. Ithi le nsizwa yaphuma nje ingenamyuthi ingalimeli iphethwe yikhanda lokuthi nje ishayeke kabuhlungu. Ithi le nsizwa ke yabuyela ekhaya after leso sehlo leso. Yabuyela ekhaya yayokwenza nje ilata elincane iyobonga amadlozi ukuthi ayisindisile. Le nsizwa iveza ukuthi after ukwenza leli lata noma lo mcinjana omncane ike yabona engazuthi iyonile ngenxa yokuthi iqale yaba namaphupho nje amabi. Ibinokuphupha elinye iphupho kube ngazuthi inquma izingane zayo zontathu, inquma amakhanda iseduze komfula, amakhanda wabhekisa ezansi, igazi ligobhoze njalo lize liyongena kulo mfula lona ogobhozela ngasesandleni sokudla. Le nsizwa ingayazi lento isho ukuthini. Ithi khona lapho le nsizwa masiyenzeka lonto ibonisa ngaphesheya komfula, ibuka lento leyenzeka leli gazi ligobhoza lingena kulo mfula. Le nsizwa kuyayiziba lonto. Ithi ke yaqhubeka njalo leli phupho liyabuya. Njalo iphupha inquma izingane zayo zontathu amakhanda, imizimba ibheke ezansi namakhanda, igazi ligobhozela kulo mfula. Insizwa iveza ukuthi ike yaqala worried, yakhathazeka ngalento ngoba ithi yaza khuluma nomunye ucolleague wayo emsebenzini imbuza ukuthi kusho ukuthini lokho. Ithi lo colleague waveza ukuthi kumele iyobona umuntu inyanga noma isangoma. Ithi le nsizwa ike yavakashela inyanga nezangoma kodwa bekhuluma izinto ezahlukahlukene. Uthi abanye bethi isithe esifuna ukubulala izingane zakho. Ithi abanye bethi izingane zakho kumele uyigade izolahleka. Ithi futhi labantu laba inyanga nelezangoma bezimnika lo wesilisa umuthi ukuthi ephele lamaphupho kodwa lamaphupho bengapheli. Insizwa iveza ukuthi leli phupho belilokhu liqhubekile nje liqhubekile lenzeka ikhathazekile ngenxa yokuthi ayilitholi usizo, ayitholi nento ezokwazi ukuthi iqede lamaphupho nencazele kahle ukuthi why lokhu iqhubeka iphupha leli phupho. Lensizwa iveza ukuthi ngisho drive mina thola ukuthi nje iya drive iphethe icargo, thola ukuthi iyalala kwesinye isikhathi mhlawumbe ifikela ubuthongwana. Ithi nje vele lifike leli phupho. Iletsizwa iqala ikhathazeke ngalendlela leni yokuthi yagcina isikhuluma nabantu abaningi ibuza ukuthi kusho ukuthini lokho. Ithi kodwa ingayitholi impendulo. Lensizwa iveza ukuthi ngelinye ilanga iSenelspruit ikwenye nje indawo ecomplex iyothenga ukudla. Ithi la ngemumva kwaqhamuka omunye umfo ikwiqueue lensizwa lena yokuyothenga ukudla. Kwaqhamuka umfo owayefake ibhayi. Lo mfo lefake intambo njengathi isangoma. Uthi wathi lo mfo yazi iningi izinto ezikuhluphayo empilweni yakho kodwa uyitholi impendulo. Ithi lensizwa yangamnaka ngenxa ukuthi yayisibona ukuthi ayisizakali kulabantu. Bonke bayitshela izinto ezahlukahlukene kodwa ayisizakali. Ithi lo mfo ekhuluma, ilensizwa nje ngamnaki icofa ifoni.
Ithi le nsizwa wazi wathi lo mfo ongcono uthatha inamba yami yothi masungidinga ungifonele. Ithi le nsizwa lena yayithatha inamba yalo mfo kodwa nje yangamnaka yahamba. Ithi le nsizwa la lokho eliqhubekile leli phupho yaze decide ukuthi ngomunye uday imfonele lo mfo ngoba ihlala khona eNelspruit ikhulume naye mhlawumbe uzoyisiza. Ithi le nsizwa yamfonela lo mfo lo ongazi ukuthi uyisangoma, yazi noma uyisangoma noma uyinyanga. Ithi yamfonela bahlela ukuthi bebonane le nsizwa lena ize lapho ahlala khona lo mfo. Le nsizwa iveza ukuthi yathi fika kule nyanga le, yathi nje ingene eminyango le nyanga yambuka yathi ngwabani isibongo. Ithi le nsizwa yasho ukuthi ngiya kwabani. Ithi le nyanga aphinda abuza ukuthi izingane zakho ezakwabani zona. Ithi le nsizwa vele yaxakeka ukuthi kusho ukuthini lokho ngenxa yokuthi obvious banesibongo esisodwa. Uthi nje isihlala phansi le nsizwa sidangene because ayazi ukuthi chaza ukuthini lokho okushiwa ile nyanga. Le nsizwa iveza ukuthi le nyanga ike yathi yini kuhluphayo kangaka. Ithi le nsizwa yachaza ukuthi ihlushwa ukuthi njalo iphupha leli phupho leli inquma izingane zayo amakhanda, imizimba ibheke ezansi, igazi ligobhozela kulo mfula. Uthi le nyanga yaphendula ngokuthi ngoba idala zakini zikucacisele konke kwathi bha yini uvilapha ukucabanga. Ithi le nsizwa yaphatheka kabi ukuthi wayekhulume kanje, yafile ngazuthi uyayidelela noma uyayeyisa. Uthi le nsizwa yavele kwathi ayisukuma ihambe. Uthi le nsizwa kodwa yabekezela yadown. Ithi le nsizwa uthe lo mfo mayibona ukuthi isidown isidangele. Ithi lo mfo lo wachaza ukuthi isenzo sokuthi izingane uyinquma amakhanda lokho kusho ulaka, amadlozi akini noma idala zakini zikudinela. Igazi leli eligobhoza njalo liye emfleni ogobhozela ngokwesokudla. Lokho kusho ukuthi lezi ingane akusilona igazi lakho. Leli gazi ligobhozela lapho elibhilonga khona. Le nsizwa ithi ayikholwanga lokho ngenxa yokuthi yayazi ukuthi umuntu wayo ayikazi imbambe esephutheni futhi akaze umuntu wayo acheat. Ithi le nsizwa nje ayikuthathanga serious lokho ngoba le nyanga yazi aveza ukuthi nayo into ozoyisebenzisa ezoqeda leli phupho futhi ngeke lize lisabuya and konke nje kuzophela obhekene nakho. Kodwa usuyazi ukuthi izingane akusizona ezakho. Ithi le nsizwa lena ayike yahamba nje yona yangayinaka lo nto, abona ukuthi nalona uyabheda njengabo bonke laba beyitshela insambatheka. Le nsizwa iveza ukuthi kuyasebenzisa lento laphela leli phupho. Ithi yaxakeka ukuthi mawukuthi unamanga why leli phupho leli ngabe lisabuya. Le nsizwa lena iveza ukuthi ike yacabangisa lokuthi okungcono ukuze iprove ukuthi le nyanga ikhuluma iqiniso, okungcono ayenze iDNA. Ithi le nsizwa ke yabuyela ekhaya yayotshela umuntu wayo ukuthi kunesitayela nje sasekhanda esigundwayo esithandile esibone kwezinye izingane, icabanga ukuthatha izingane zayo iyoyigunda. Le nsizwa lena iveza ukuthi ike yakhuluma nalogunda naye ubaba, yaveza ukuthi yamnika envelope ezintathu ukuthi ngalesikhathi egunda lezi izingane amakhanda akathatha inwele ezihlukanise ezifake kulezi envelope lezi. Le nsizwa lena iveza ukuthi ike yahamba yokwenza ulibofuzi isitholile inwele. Mayifika lapho kwenziwa khona iDNA yathola ngempela ukuthi zo3 izingane akusizona ezayo kanye namawele. Ithi le nsizwa yaxakeka, ithi yaxakeka kakhulu ngoba ithi yazi yacelwa ukuhlolwa ukuthi nayo yini inzalo. Ithi beyihlole ngempela itholakala le nsizwa ayinayo inzalo. Le nsizwa ithi ke yaphatheka kabi ngenxa ukuthi ibingayiboni yonke lento ihlangana ukuthi kanjani, kodwa yakhumbula ukuthi ngalesikhathi isakhula isadlala induku emgangeleni unensizwa eyazi yayihlula kathathu. Lo nsizwa le yayingamukeli ukuthi yayihlula ngenduku. Uthi lo nsizwa yazi ahlanganisa obhuti bayo kanye nabangani bayo ukuthi le nsizwa lena ayihlasele. Le nsizwa iveza ukuthi yashawa kabuhlungu ihlasele, ishawa ilezi insizwa baze bayishaya ngisho ubudoda bayo ngoba iveza ukuthi yayisichama ngamapayipi engazi ukuthi nje yakhubazeka yagcina ingakwazi ukuchama kahle. Kodwa le nsizwa iveza ukuthi yahamba ya right yaphinde futhi yafanishina kahle. Ile nsizwa yayibona ukuthi yonke lento iyenza umqondo, kodwa manje le nsizwa ikhathazeke ngokuthi ayazi ukuthi izingane ezikabani, ayazi ukuthi
Why lo wesimame engalikhuluma iqiniso esho ukuthi iy'ngane akusize ezayo? Ithi le nsizwa kodwa iyayithanda iy'ngane ngoba yona ibhonde nazo futhi nje izenzele konke. Kodwa manje kuyayihlupha lokhu ukuthi uma kuthiwa ixosha lo wesimame uzohamba nazo iy'ngane. Le nsizwa lena ikhathazekile, ayazi kumele yenze njani, ayazi noma kumele ithule nale mfihlo ukuze lezi ngane zizoqhubeka zibe khona ngoba ibona ukuthi mayimxosha lo wesifazane uzohamba nalezi ngane. Ithi futhi iyamthemba ngaso sonke isikhathi mayembuka lo wesimama athandana naye uvele shawa amahloni ngenxa yokuthi akazi ukuthi uyenze kanjani lento, iyenzeke kanjani lento lena ukuthi eze beney'ngane ey'ntathu engisize ezalensizwa. Lensizwa iveza ukuthi ifuna imbono ahlukahlukene, ifuna imbono nje ehlukahlukene ukuze iyazi ukuthi kumele yenze njani lesi simo. Iyazi ukuthi noma kumele ithule nje forever nalento noma kumele ikhulume beyilungise. Ngiyacela kuma-comment meningakwazi ukuthi nibonise lensizwa ngendlela ekahle ukuthi ngenze njani kulesi simo lesi ebhekene naso mayelana ney'ngane zabo. Ngiyacela kubo bonke abangisubscribele, ngiyabonga ukuthi beqhubeke besubscribe futhi becommente, beshare. Nabo bonke laba abangibhalela abalokho bengibuza ku-WhatsApp ukuthi lezi story ngempela ziyiqiniso. Ngiyacela nabo ukuthi bengibhalele ukuze ngiyinarrate bebone ukuthi ziyiqiniso bekhole ngokwekosa. Ngiyabonga.